We Talk Football SA. Sinomadondo Indaba ezithu. Isizini siyayivula kusasa 1 August 2026. Kodwa siyivula sisaphelele uJayden Adams akasekho. Isizini ibivalile, asitholanga ithuba lokuthi sonke siyobhonga emswaneni. Abanye benihambeleni isemakhaya, abanye bexawe lokho nalokho. Ungathini kubona bonke abasondelene noJayden Adams? Ngithi akulahlekelwanga nina nodwa amasandawana, sonke siyi-South Africa silahlekelwe uHotman. Bengimbiza uHotman, mina bengimbiza uPetri, ngoba ngendlela ebekadlala ngakhona ubengasayifanele iBetway, bekafanele ukuyodlala eSpain or England, ngendlela ebekadlala ngakhona u-Adams. Kodwa-ke uNkulunkulu yonke into uba nesizathu, akamthathi umuntu ungenasizathu. Okwesibili, umuntu akafi, ukhathala inyama. Yena ngokomoya sesenaye, yonke into eyowenzakala naye uzobe esesekhona. Ngithi nje kakhulukazi kubadlali beSundowns, abamkhulule umfana, bengambambi ngenhliziyo, bengabasakhala, ngoba ngeke baphikisane noNkulunkulu. uNkulunkulu yintando yakhe akathe naye akamkhumbule ngaleso sikhathi, ngoba naye usuke efuna ukuthi ayomsebenzisa kulapha akamsebenzisa khona. Ngoba uNkulunkulu mayekuthatha usuke naye kukhona la akufuna ukuyokusebenzisa khona. Ngithi nje umndeni weSundowns nomndeni wakubo mawududuzeke nje, bengasakhala ngoba umfana ekwazi ukuthi akhululeke. Sibonge futhi nomsebenzi abashiyele wona beSundowns ukuthi babe nezitayi ezimbili, naye ukhona la. Nakubafana abafana badlulele kulesa stage lesana, nawe ukhona lapho. Umlando wakhe nje ohlala ukhona, sohlala sokhumbula. Sibonga nakubaba uMtsiphe ngalesandla akasilulile ukuthi umndeni mhlawumbe uzolokho awubheka engakhohlwa. Kodwa nje mina kubaba uMtsiphe into engamcebisa khona kakhulu, akayiphakamele lento. Abadlali bakhe bayadlula emhlabeni nengozi bonke. Siyacela nje ukuthi ayibheke. Siyabonga. We Talk Football SA, ulale ngoxolo Jayden Adams. Siyabonga.